Uthathe zakho wensizwa sibona le ngaphandle. Awuthathe zakho wensizwa sibona le mnyango. Awuthathe zakho wensizwa sibona le ngaphandle. Wensizwa kumnyama endlini, wensizwa siphumele ngaphandle. Awuthathe zakho wensizwa siphumele ngaphandle. Wensizwa kumnyama endlini, wensizwa siphumele ngaphandle. Wensizwa kumnyama endlini, wensizwa siphumele ngaphandle. Ngizwe mfoka mkhulu, kumnyama sikhiphele ngaphandle. Ikhe mfoka macele, kumnyama sikhiphele ngaphandle. Wekhathide mfoka nkomo, kumnyama sikhiphele ngaphandle. Ngiphathele masheni yemi bolala izindaba zombili. Ngiphathele masheni yemi bolala izindaba zombili. Ziyabuya daki noma tennis. Ihlahla samncaka simila bhakomuza dlala kahle bofika uzobona suhlobisile umuzi kababa mkhulisi. Ngizosebenzisa amandla. Shaya kade su shaya. Imloyo wethu ufezela ngenasiwe abaphilela abasala belela. Ubafana bayiziginqi woni. Umakade thethe njengonini uMadlomo. Wafika mfana nesakho sombangandlala saphuma. Ngakho amadoda ngezami somnqume ngisithe ngombozi netana mngonyana. Ngasifaka phakathi namakaka wazokwelesa ekhulumisa komkhovu kashingana. Seshwashwatha phela. Amandla! Kusabuya njalo uJaiva simnika ntuthu kumaye 547 iqhumala imshini emkhulu yaseRussia. U24,000 wenziza le ntombi isingiza mnyama imhlophe ngenhliziyo nangemsebenzi yayo. Amandla! Ukomisa ufundisa ngafundile ugalade ngencebele zakhe intombi engenasimakazi yohlala phansi. Zakhala kamnandi ezingqulonga zakaziyothola singwele ndala wezangamala. Usho mantombazane yedlula ingqongo liphikelele khona leqhudini. Yathi qhubeka kanjalo wefana kakhanyezi futhiwe lo ndlela futhi akusesiyona endlela ke. Sekumgwaqo omkhulu uthela wayeka uqobo lwayo. Kwathi angisebenzisa amandla. Ya. Hlanga esikhudla umakhelwane. Isibhaxu bhaxu sokubabhaxula khanyeza wabhaxabula abantu kangaka ngevuba lamayasha. Ubesethi welcome ubo kaJabule. Loba bomsana bathi kwamhlaba elingane engqala ukusuka isigodi. Bathi sasiyazinjalo-ke yasemangwaneni. Wayesehleka kancane ubaba uJemele umshini obhajwe philivili wamzakama wamsekani ingwane oba ngisunto ekuphelele. Wathi gijimi kakhona wena wekabe eguleni ngangelamabele. Wayesethi umsithi umntaka-Adini zithulele mfoka malume uqhuba isipho sakho nje bese ukhwazela ababakuqhukayo. Imshaye na? Shaye kade su shaye. Akushaya wena. Ubhebheza loncane lukodadewethu singenelele ukwephatha umlenze kwagogo uMamvela senyuke ngibone. Limtshela ukuthi bonke ababesongela thina nabasongela thina baphelele emoyeni njengento. Siyanda mfokaSikhosana, usalukwazana embili khona le phakathi kwembila, esinye siyabahleka esinye silunguze esinye ngaphansi. Sakwazi omlungu sakuthami siyagovoza. Uthanda ufokaMbaza, untshonjane walo kunjani yangilaya ngithelela ngomama kancane kube ngangazi ngangizoqala ngimthole. Ukuleka ufokaMbaza, uMakathoni, ukudla kwamakhehla aselokishini akudla kujabulela khona kwasiphithiphithi. Athi ncwa kamnandi into, unjabule ufokaMagwaza. Isiketelegu somfazi wasolunda onxilekayo, sasutha amambawo sasuthela kuye ngenxa yokulunga kwakhe. Udilisa umfokaSithole, uSilomo umfokaMazibuko, ushiye umfokaSibisi, uMakhetha umfokaSithole. Makhetha akho nanda ngokuphuza kwetshazabuza ukuthi kazisekhona yini umakoti lapha. Ubongani umfana kaSwele, uCulukhulu kaMaxulu oliboleza iy'ngane eziselokishini zathi wamuhle eswele wafana neshisi sekotini. Umbuyiseni umfana kaDumakude, umqansi ongakhola mfongo nokusabasaphi imali beyijabusela iy'ntombi zethu. Nami ngiyoze qashwe femini ebhadalayo. Inkosazane egqize ngamakoti ayi-12 ethi mama mathi kachazeka wonke umuntu othanda into ezinhle. Iyona nsimbi engiyivambayo-ke leyo. Dlala nto yami, liyathokoza ibandla. Inyola ehlazana umabona bulawa ebhuti intanga zaseqhudeni yaxoxaxoxwa izitha zayo abale kanjalo yabona inkuzi endala uNokwazela umfokaButhelezi. Khona le phansi esigodini saseNdwalane wathi ngeke ngivume mina bo. Bonani Mashenge ukuthi ningisiza kanjani lo mntwana. Ngiphuma enquthu intanga zamashini. Iqoshama pheko ndaba enkulu imbilane. Kwasankosi uSithole, yebusami isigodi. Sipholile ilonda zafi ipukane indlala. Kadonoshobshob aphelile amanzi emfuleni. Ungathuki mngani wami ngoba ngiyakwazi nangebha ngithi phela wena. Ngizosuka ngisebenzisa amandla. Awuvela ngizwe. Wangenza mkhosi wakomisa intombi siyangisela ngiyedwa ngisele thenganihlani wangenza mkhosi wami wakomisa intombi siyangisela ngiyedwa ngisele thenganihlani wangenza mkhosi wami wakomisa intombi wawanginangasebenzi wangenza mkhosi wami waqomisa intombi waba mina ngingenani waba mina ngumina inkomo yethu wangenza mkhosi waqomisa intombi sengisela ngingedwa sengisela tenganehlane wangenza mkhosi wami waqomisa intombi wongisiza masukana uyishiya lenhliziyo yakho ngoba iyokuhlupha iyokuhlupha mina ungisize masukana uyishiya lenhliziyo yakho ngoba iyokuhlupha iyofuna uthande mina ungisiza masukana uyishiya lenhliziyo yakho ngoba iyokuhlupha iyofuna ungisize masukana uyishiye lenhliziyo yakho ngoba iyokuhlupha iyofuna uthande mina. Wangenza mkhosi wami wangenza mkhosi wami ngoba ngasebenzi nje wangenza wangenza mkhosi wami ngoba ngasebenzi mhluphe sengisela ngiyedwa ngisela thengawa. Wangenza ngoba nginamali, ngoba ngingasebenzi nje. Ngoba mina ngasebenzi, wangenza mfazi wami. Ngoba mina ngasebenzi, wangenza mfazi wami. Ngoba mina ngasebenzi, wangenza mfazi wami. Umsize musibuka, uyishiye nenhliziyo yakho, ngoba iyohluka, iyofuna uthandeke. Umsize musibuka, uyishiye nenhliziyo yakho, ngoba iyohluka, iyofuna uthandeke. Umsize musibuka, uyishiye nenhliziyo yakho, ngoba iyohluka. Ngisize mntanami ungilethele umakoti, ngoba ngumuntu ongisize. Ngisize mntanami ungilethele umakoti, ngoba ngumuntu ongisize. Ngisize ngane yami ungilethele umakoti, ngoba ngumuntu ongisize. Bakho baganile bonke, mntanami ngisize. Nawe uyazi angiyeke ngikukhelela amanzi ngiwashe, mntanami ngisize. Uyazi angiyeke ngikukhelela amanzi ngikuphele, mntanami ngisize. Ngisize mntanami ungilethele umakoti, ngoba anginamuntu ongisiza. Ukuzala bathi kusilula, kodwa wabona yini angengatshela muntu. Ukuzala bathi kusilula, kodwa wabona yini angengatshela muntu. Ukuzala bathi kusilula, kodwa wabona yini angengatshela muntu. Ulingisinalithi mntanami wenza wakho, lento yenza izoqeda injabulo kimi. Ulingisinalithi mntanami wenza wakho, lento yenza izoqeda injabulo kimi. Ulingisinalithi mntanami wenza wakho, lento yenza izoqeda injabulo kimi. Uthanda amantombazane, uthanda izigebengu, lento yenza izoqeda injabulo kimi. Uthanda amantombazane, uthanda izigebengu, lento yenza izoqeda injabulo. Uthanda amantombazane, uthanda izigebengu, lento yenza izoqeda injabulo kimi. Ulingisinalithi mntanami wenza wakho, lento yenza izoqeda injabulo kimi. Ukuzala bathi kusilula, kodwa wabona yini angengatshela muntu. Ngisize ngane yami ungilethele umakoti, ngoba anginamuntu ongisiza. Nawe uyazi osisi bakho baganile bonke, mntanami ngisize. Nawe uyazi angiyeke ngikukhelela amanzi ngiwashe, mntanami ngisize. Uyazi angiyeke ngikukhelela amanzi ngiwashe, mntanami ngisize. Ukuzala.